Today ngiyanibingelela ke bazalwane nabalaleli bonke abayohlangana nale ndaba esikhathini abayolalela ngaso. Nibingelelwa umntwana kaNkulunkulu, sikhonzi sezivumelwano esisha umsakazo eNewcastle. Siqhubeka ke nendaba bazalwane ekhuluma ngokubuyisana, uNkulunkulu ebuyisana nabantu kulesi sikhathi esikuso. Sisesikhathini la khona lezi zinto sezenzeka, akusesizona izinto ezisalindelekile ukuba zenzeke. Sikhumbula bazalwane ukuthi sisukaphi uma sikulo mkhosi wesithupha. Sisuka emkhosini eyandulele lemkhosi okuyimkhosi okuthiwa imkhosi yokusa noma is a dawn feast, the feast of the dawn. Imkhosi eqaleni ewu4 bese kuba imkhosi yokugcina, the feast of the falling feast, la khona indaba iya ngasekugcineni. Asilinde bazalwane ukuthi kulesi sikhathi kuthiwe kusenemkhosi ekhona, ngoba lokho kungabe kuqeda ithemba lethu lokuthi uJesu akawenzanga umsebenzi ophelele. Sikhonza uNkulunkulu esikhathini la khona umsebenzi wonke uJesu ayewuthunywe uBaba uNkulunkulu wawenza wonke, wawuqeda. Ngiyacabanga nje ukuthi siyakhumbula ukuthi encwadini kaMatthew 5:17 kuya ku-19, ngiyacela ndaba lapho ngivulele, ubekwe ngokusobala ukuthi uJesu uveza isithombe sokuthi uzokwenzani emhlabeni, yini angezile ukuzoyenza. Ngiyacela ke ungifundele uverse 17, uMatthew chapter 5 verse 17, 18, 19. Amen. Amen bazalwane. Siyafunda ngoMateyu 5 verse 17. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti, angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Mana-ke lapho nje ngiyethemba bazalwane, ngicela ukuthi nikulalele kahle bazalwane nikhona nabayolalela i-recording yala, ukuthi uJesu uma eqala exoxa indaba kubafundi bakhe uthi angizile ukuzochitha umthetho 1 nabaprofeti, kodwa ngize ukuba ngiwali umthetho nabaprofeti. Lezi zinto zombili uJesu ayibalulayo. Umthetho babewazi kahle ukuthi uthini. 1, zonke izinto ezayidinyandwa umthetho, ezayifunwa umthetho, ezazizimfuno zomthetho, babezazi kahle, ngoba uMoses okwakuyena onike umthetho kuze kuthiwa kusendlini kaMoses indlu yokufa, ngoba umthetho wawukhomba isono
usi-identifya isono, usikhomba umuntu azasibone ukuthi uyehluleka ukugcina umthetho. So ke ngakho ke ohluleka ukugcina umthetho wakufanele afe. Uthi uJesu kangizile ukuzowuchitha umthetho, kodwa ngizogcwalisa lento efunwa umthetho. Okay, futhi angizile ukuzochitha iprofetho zabaprofeti. Ngamanye amazwi abaprofeti baprofetha bekhomba izinto ezizokwenzeka, kodwa lezo zinto lezo zazingagcwalisekile. Uthi kuJesu ngizogcwalisa nakho ke okwaprofethwa ngabaprofeti. Awungifundele lapha kumaHebheru 1:1. So ke ngifisa ukuthi sikunake kakhulu ukuthi uJesu mayifika ufika umthetho uyadimanda, udimanda ukuthi kwenziwe izinto zomthetho, okuyothi uma bengawugcina umthetho uNkulunkulu abehlulele ngomthetho. Uthi uJesu ke ngize ukuzowugcwalisa, angizile ukuzowuchitha. Ngamanye amazwi umthetho wayethi uJesu wayefika ukuba umile umthetho, kodwa yena enze lokho okufunwa umthetho, akugcwalise okudingwa umthetho. Nokwabaprofeti ngokunjalo. Verse 1. Hebrew 1:1. MaHebheru 1:1. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kisina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Amen. Ngifundele uverse 1 again. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. uNkulunkulu esekhulumile nini khona endulo, ekhuluma kokhokho babo, hayi bethu. Iyahlupha le ndaba yokuthi njalo uma sifunda iBhayibheli singakunaki ukuthi siyikhiphe thina ukuze singene la eliyosifaka khona. Okay, esekhulumile endulo kokhokho babo, bathi ke bona kokhokho bethu, thina sithi kokhokho babo. Sorry. Ekhuluma ngamathuba Ngabaprofethi ekhuluma ngabaprofeti ngamathuba amaningi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi, diverse ways. Ukhuluma kubaprofeti uNkulunkulu ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Uma uhamba uyibuka le ndaba ekhuluma kubaprofeti, uzothola ukuthi kubaprofeti ukhulume izinto nabo abangaziqondi. Belokhu bemangala ukuthi ziyini lezi zinto uJesu noma abaprofeti abazizwa uNkulunkulu ezikhuluma kubo, bengayiqondi, kodwa bakhuluma. Uyafika kuJesu uthi ngizogcwalisa lezo zinto lezo ezakhulunywa yibo abaprofeti ngendlela eziningi nasemathubeni amaningi ayekho. Okay, verse 18 ngapha ke kuMatthew.
Matthew 5. Yeah. Matthew 5 verse 18. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kudlule izulu nomhlaba. Mana. Uthi uJesu ngiqinisile ngithi kini kuze kudlule ini na izulu nomhlaba. Nina ke bazalwane seniyaqonda lokhu ukuthi yini ukwedlula kwezulu nomhlaba. Kodwa nje kuba ngiqala abantu abasha ngabe ngidinga ukuthi ngichaze la ukuthi yini izulu. Uthi uJesu kuze kwedlule alekakedluli ngalesi sikhathi. Uthi kuze kwedlule izulu nomhlaba. Yes. Akusoze kwadlula ngamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Uthi uJesu akusoze kwadlula gamana linye nasicashana or a dot of the law until kuze kwedlule noma kuze kufezeke konke noma kuze kube fulfilled. Ngamanye amazwi nina seniyazi ukuthi kuyokwedlula izulu nomhlaba, but before kwadlule izulu nomhlaba akukho nasicashana sinye somthetho esiyobe singagcwalisiwe. Amen. Now uma uJesu exoxa leyo ndaba leyo uyixoxa bese esheshe ngena uverse 19. Othini yena uverse 19? Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. uJesu akakabethelwa la, usafundisa abafundi bakhe, akakayi esiphambanweni. Futhi engakayi esiphambanweni, ngamanye amazwi engakayithwali izono zabantu, engakabi yilemvu noma ile nqama noma ile mpongo ezothwala izono zabantu ihambe yoyilahla kwahlongasini. Akakayi lapho. Umthetho usamile. Le ncwadi efundwayo incwadi engeza phekwe incwadi zomthetho, ngoba uthi uJesu akakazi ukuchitha umthetho kodwa uzowugcwalisa. Uma sibuka ke ngokufunda kwethu esesikufundile kusuka eya esiphambanweni uJesu usazogcwalisa nje just one item of the law. I-item of the law yokuqala ile yaphela eyayithi kwakufanele kufiswane ukuba igazi laso lifafazwe endaweni engcwele noma engcwele ukuba izono zabantu zisuse zimboze isono sabo. Amen. Now uma igazi lesilwane limboza izono zabantu lingaqedi, uJesu ufika yena uzofa, akazofa daily, akazofa yearly, kodwa uzofa kanye kuba qede ngesono. Now leyo nkonzo yokuqala yokufa njengenqama noma njengempongo wafa wayigcwalisa the first demand of the law. Ilo eyayithini? Eyayithi uma umuntu ezisono ukhandwa ngamatshe
sesikufundile lokho niyakwazi. Uyabulawa noma ulengiswe emthini. Now the law was demanding ukuthi umnikazi wesono akufe yena, njengokubhala kwabaseRoma abathi inkokhelo yesono ingufa, Romans 6 verse 23. Inkokhelo yesono ingufa. Ngamanye amazwi, umuntu owenza isono, that person must die for that particular sin. Now ke waqala uJesu wakugcwalisa lokho. Ungabe kusho ukuthi ke kwaphela ngezono? Ungabe kusho ukuthi uJesu waqeda ngemisebenzi yonke yezono? Cha. Wagcwalisa owodwa, noma umthetho owodwa owawumelwe impongwe noma inkuzi. Wathi mase ugcwalisile, wasekudingeka ukuthi ahambe futhi agcwalise olandelayo. Olandelayo isinkwa esinganamvubelo. Isinkwa esinganamvubelo, uJesu ngowakhe umzimba wazoqeda isono kumuntu. Uyahlawula ngempongo ebulawayo, ayithatha manje sekuyindawo yakhe, ungena kulowo ndawo, uyafa esiphambanweni. Maqede uyaphinda futhi uyoqeda ngesono esasinamathele kumuntu ngokungena ethuneni. 3, uyavuka ethuneni, uyakunqoba ukufa. Uma esekunqobile ukufa, uveza manje intethelelo yezono, the forgiveness of sins. Kuba bonke abantu abakholwayo ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu, wafa, wembelwa, wavuka. That's the gospel. Lo muntu lo uthethelelwe zonke izono zakhe, akasenalo icala. Kodwa uJesu until that time wayengakawuqedi wonke umsebenzi. Abaningi bathi uJesu waqeda ngesono noma waqeda ngomthetho wonke esiphambanweni, baze bethi umthetho wedlula, useqi isiphambano. Uma uzwa uverse 19, ngicela ungifundele. Verse 19, ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abantu kanjalo, kuyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu. Usuyezwa la kuthiwa oweqa owodwa wemithetho, athi uJesu angizile ukuzoyichitha. Kuthiwa lowo afundisa abantu kanjalo, afundisa abantu ukuthi bangawugcina umthetho, kuthiwa uyoba mncinyane embusweni wezulu. Unumber 2 lapho. Kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Kodwa oyigcinayo ayifundise, kuthiwa lowo uyothiwa mkhulu embusweni wezulu. Ngamanye amazwi, kwakuzothi uma uJesu ebulawa esiphambanweni, umthetho uqhubeka ufundiswe, uqhubeka ugcinwe. Ngoba uzobona ngani ukuthi lento yayiqhubeka. Uzobona lapha kuyizenzo 21 la uPaul khona ebuya le ngaphandle kwabezizwe, ebuyele eJerusalem, ufika ukukhuluma noJakobe. uJakobe uthi sesizwile ukuthi wena ufundisa ukuthi umthetho ungagcinwa. Sekufikile lokho la eJerusalem. Uyabona ke njengamanje, njengoba ulindwe ngabomvu amehlo. Okay?
ukuthi wena uthi abantu abangawugcina umthetho, kanti uJesu ufundisa ukuthi angithi la kuparallel umthetho uhamba kanye kanye nevangeli uJesu alifakile alingenayo, kuyangena kuphase out, akukapheli. Ngicela ungifundele uMahebheru 8 verse 13. Kuhamba samsam, kuhamba parallel, kuba kuyi-transition. Mahebheru 8 verse 13. Yeah. Ngokusho lokho ukuthi esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo osekukudala kuseduze nokunyamalala. Okay, esidala isivumelwano sasibhekene nokuthi kungena esisha, esidala sithiwa sesigugile, sekusondele futhi ukuthi senze njani, sinyamalale. Awufundele ngeKing James. In that he said, a new covenant hath made the first old. In that he said, a new covenant he had made the first old. Suthi isivumelwano esisha sesenze lesidala saba sidala. The first covenant has become old and is about to disappear. Now that which decayeth and waxeth old is ready to vanish away. Lesi sivumelwane sesigugile, sesi ready to vanish away. Kodwa sisekhona la kungaphesheya kwani, kungaphesheya kwesiphambano. Le ncwadi ibhalwe ngo-55-54 AD le yamaHebheru. Isiphambano senzeke uJesu bethelwe ngo-30 AD ngoba uqale iministry yakhe ngo-27 AD. Ngo-30 AD wabethelwa. Iministry yakhe ibiwu-3 years or 3.5. So ke lokho kwenza ukuthi ke ubone ukuthi umthetho usedlulile isiphambano. Kodwa umthetho wenziwe weak at the cross. Legally, the law wenziwa weak and it became useless, kodwa waqhubeka ufundiswa. Kukhona share na i-platform ubani? Okay. So ke ngithi asikunakeni ke lokho, ngicela umute lapho Julie. Oh, sorry. Umthetho waqhubeka bazalwane ngale kwesiphambano. Uma ubuka incwadi yezenzo zabapostoli, izenzo zabapostoli chapter 21, phela siyezwa ukuthi kuyizenzo 2 kulapho khona okwenzeka umkhosi wesine khona, usuku lwePentecost. Now chapter 21 la uPaul kuthiwa ubuzwa ukuthi ndoda kuyezwakala ukuthi wena uthi umthetho ungasagcinwa. Hamba kunabantu abayilungiselela ukuyokweza i-cleansing. Hamba uyogezwa. Uthi uma sekuphela u7 days ugundwe ikhanda. Ifundeni lo ndaba leyo chapter 21. Lokho kusho ukuthi umthetho wawusaqhubeka, uqhubeka kanye kanye nenkonzo entsha eyayingena. Yenza inkonzo endala kuthiwe is becoming old.
and decaying and becoming obsolete and ready to pass away or ready to disappear. Okay. Ngenzela nikubambe kahle lokhu bazalwane ukuthi kungena ukuthi while sihamba lemkhosi iyimsebenzi uJesu ayizele emhlabeni athi angizili ukuzoyichitha ngizoyigcwalisa. Akakwazi uJesu ukugcwalisa into ayishiye ingagcwele. uJesu simbona uyenyuka uya ezulwini kwenzeka iascension. After 40 days imkhosi ewu7 engayigcwalisile. Now kufanele sithini thina lapho sithi uJesu wabalekela umsebenzi awuthunywe uyise. Kanti cha, uthi uJesu ngifanele ukuhamba ngiye kuBaba ngiyoncelela umduduzo umoya ingcwele. Ngoba bazalwane uma esefikile umoya ingcwele uyena wayezothatha over. Ngoba bona basezingane, they are an infant. Ngalesi sikhathi they were an infant or infants. Babe sezingane bengakabi matured. Umoya ingcwele umsebenzi wakhe wayezobafundisa konke uJesu ayibafundise khona. Ukuze bayibambe kahle bakwazi kwakha phezu kwesisekelo the chief cornerstone. Babe sizwa umoya ingcwele. uJesu uma eqala ehlala ehlalweni ngasokunene sikayise, ngamanye amazwi ethatha over, reigning with the Father, ebusa. Uma eseqala ukubusa, ukuhlala ngakwasokunene kusho ukubusa, kusho ukuthatha izintambo over. Uyeke owenza ukuthi umoya oyingcwele wehle njengokwesethembisa ababethenjiswe sona. Uma esehlile umoya oyingcwele uyena umoya oyingcwele obenzisa konke uJesu abayala ngakho. Kule period of 40 years in the wilderness. This was their wilderness as compared to the wilderness of the Israelites from Egypt. Bephume Egypt, behlele ehlane for 40 years. Nabo bahlala ehlane. Leyana ibizwa ukuthi ukuphuma kwabo kokuqala bephume eGibhithe beya eCanaan. Kodwa bahlala ehlane for 40 years. Nalaba uma sekwehle umoya ingcwele, umoya ingcwele uhlala nabo ehlane benza umsebenzi kaBaba ehlane. Kuze kufezeke lemkhosi eyayisele, imkhosi emithathu lesikuyo njengamanje. Hayi ngicabanga ukuthi sekuzwakele. Ngifuna siqhubeke nendaba yethu, kodwa ke le ndaba njoba ngiyigcizezela kanje bazalwane, ngizolokhu nginikhumbuza ngayo ukuze ihlale nobani akwazi ukuyixoxa ukuthi nansi indaba eyasehlela. Umkhosi wesine wawenza uJesu esesezulwini, esethathe over intambo. Umkhosi wehlanu nawo futhi wamacilongo uwenza esehleli kwesokunene esembusweni ebusa. Nomkhosi wesithupha uwenza ehleli ngakwesokunene ugcwalisa lapho lomkhosi. Nomkhosi wokugcina eseyogcina ngawo nawo wawenza ehleli. Sekuseduze
kuba iminyaka ewu40 iphele. Amen. Ayike asiqhubekeke indaba yethu. Indaba yethu ke bazalwane ilapha ya esiqhubeka nayo ilapha ya kuIsambulo chapter 17 verse 16 to 18. Enikhumbula kahle ukuthi kunendaba enkulu lapho kuthiwa kukhona the mysterious city. Le city okuthiwa is a Babylon. Uma kushiwo in signs kuthiwa the Egypt, the Sodoma, lokho ke kumelele iBabylon, kumelele iJerusalem. iJerusalem libizwa kuthiwa is the harlot, isifebe esikhulu esifeba namakhosi omhlaba. Okay, funa siyibambe kahleke leyo ngoba kunombuzo ongathi lesi sifebe okuthiwa isifebe esikhulu sifeba nobani? Sifeba nobani lesi sifebe esikhulu? So ke impendulo sizoyizwa kule ngxoxo esizoyixoxa namhlanje. Ngiyacela ndaba uphinde ufunde incwadi yeSambulo 17 16 to 18 noma ungifundele namhlanje uverse 1 no 2. Isambulo 17 verse 1. Kwase kuza enye yezingelosi eziyisikhombisa ezazinezitsha eziyisikhombisa, yakhuluma nami yathi, woza lapha ngikutshengise ukwahlulelwa kwesifebe esikhulu esihlezi phezu kwamanzi amaningi. Yeah. Afeba naso amakhosi omhlaba nabakhileyo emhlabeni badakiswa yiwayini lobufebe baso. Yeah. So ke usuyezwa ke ukuthi uma kuthiwa isifebe esikhulu isiphi noma sifeba nobani lesi sifebe esikhulu. Kuze kuthiwe isifebe ingoba siphuzisa abantu abaningi ngewayini laso. Iwayini ke ngokweBhayibheli limelele imfundiso embi. Sifeba namakhosi. Ngicela ufunde futhi verse 1. Kwase kuza kuye enye yezingelosi eziyisikhombisa ezazinezitsha eziyisikhombisa, yakhuluma nami yathi, woza lapha ngikutshengise ukwahlulelwa kwesifebe esikhulu esihlezi phezu kwamanzi amaningi. Afeba naso amakhosi omhlaba nabakhileyo emhlabeni badakiswa yiwayini lobufebe baso. Amakhosi amaningi afeba naso nabakhileyo emhlabeni. Bokwazi njalo makuthiwa abakhileyo emhlabeni bafeba naso lesi sifebe. Kukhulunywa ngobani makuthiwa emhlabeni? Njalo ukwazi lokhu ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma noIsrayeli ekhuluma ngalesi sifebe, ukhuluma nabantu abathile, hayi emhlabeni the globe. Ngamanye amazwi emhlabeni la noma sifeba namakhosi emhlabeni ezweni lonke. Uma kukhulunywa ngezwe lonke kukhulunywa ngo-oikumene. Izwe lonke
ake sibuke ukuthi lamakhosi lo wesifazane kuthiwa ugqoke ingube ezububende. Kuyashiwo yonke i-attire yakhe ukuthi ngubani lo wesifazane. Lo wesifazane according to imbhalo imkhipha kuyiJerusalem, kodwa eJerusalema iJerusalema is a city la kukhona lo wesifazane. So lo wesifazane udakisa amakhosi nabantu bonke. Uma edakisa amakhosi nabantu bonke, ngubani lo wesifazane? Lo wesifazane uphethe imfundiso. Ungabe yiJerusalem eliphethe imfundiso? Ngabe umuzi ophethe imfundiso? Cha. Imfundiso iphethwe ilaba abantu abafundisayo. Obani ababefundisa befake imfundiso la eJerusalem? Abapriesti, abaholi, ibona babephethe imfundiso, bedukisa abantu bonke ngemfundiso yabo. Yayithini imfundiso yabo? Yayithi inkonzo yokhokho asikwazi ukusuka kuyo, asimamukeli uMesaya lokuthiwa uMesaya. Akekho uMesaya. Into ezobusa la ile mfundiso. Okay. Ngiyacabanga ukuthi nikubamba kahle lokho bazalwane bami. Ingceku zenkosi. Nikubamba kahle ukuthi le mfundiso esilokhu sikhuluma ngayo owesifazane esikhuluma ngayo umi kanjani. Cela ungifundele uverse 3 lapho. Verse 3. Yayisingisa ehlane ngikumoya. Ngabona owesifazane ekhwele isilo esibomvu. Sigcwele amagama enhlamba, sinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Yakho. Verse 4. Nowesifazane wayembethe okububende nokubomvu, evunule ngegolide nangamatshe anenani nangamapharele, ephethe isitsha segolide ngesandla sakhe, sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe bakhe. So ke usuyabona ke la ukuthi lo wesifazane ungubani? Uyabona ugqokiswe ingubo zika Aaron. Ugqoke yonke imvunulo kaAaron. Uma ungaya ngithi uDeuteronomy 28 uzobona lezi zembatho lezi ezikabani lezi zembatho. Ngicabanga ukuthi kuleko 30 something. Deuteronomy 28 verse. Ubheke ko 30. Ingubo zabapriest. Ingubo zabapriest. Ayitho. Ngixolele bazalwane
uzobe ifuna ake ngiqhubeke usidlule nje kule ndaba ukuthi kule ncwadi ke sesiyifundile abazalwane kusuka kuverse 1 kuya ku2 ngomfanekiso wesambulo. Iwayini sithe alikhulumi ngotshwala kodwa likhuluma ngemfundiso. Kwakunemfundiso kunenkolo njengoba bekholelwa kumasiko abo, ubudlelwano bezepolitiki bengene lapho ngoba siyakhumbula ukuthi babenze i-alliance ne-Roman Empire, bethi inkosi yabo uSiza uJesu mayethi uyinkosi yabaJuda, bethi thina sinankosi ngaphandle ukasiza, inkosi yethu uSiza kuphela. So babekhona nakwazepolitiki. Lo wesifazane lo odakisa izizwe zakwa-Israyeli ngewayini uye lo owayebafaka imfundiso yakhona, futhi kunokuhlubuka okwenza abantu baphambuke eqinisweni likaNkulunkulu. Ukuhlubuka ke niyazi ukuthi babebuye bangene ekuphingeni, bangene ekukhonzeni izithixo. Siyakhumbula ukuthi abantwana bakwa-Israyeli laba izizwe eziwu-10 ezaba senorth zafike zakhonza izithixo la kwadaleka khona amaSamariya, njengoba kuthiwa ningayi kwabezizwe nakumaSamariya. Kulapho kwakuzaleke u-Israyeli oyimishmesh, u-Israyeli ozalwa ngabantu bakwa-Israyeli asebe mhlubukile uNkulunkulu, bakhonza abanye uNkulunkulu, bazala uhlobo lwabantu olonakele olubizwa kuthiwa amaSamariya kwi-Northern Mountain. So ke amakhosi omhlaba kuthiwa afebile naye lo wesifazane. Okay. Afebile naye lo wesifazane. Kuthiwa nabakhileyo emhlabeni badakwa yiwayini lobufebe bakhe. Cishe uverse 2 usho njalo. So ke fanele sikubone kahle ke lokhu ukuthi uma kuthiwa badakwe yiwayini, sesiyazi ukuthi badakwe imfundiso yakhe. Ufundisa ongafundiswa uJesu. Uma efika uJesu efundisa imfundiso yokuthi ngizokugcwalisa konke okudinyandwa umthetho, yena ufundisa okunye. Uma ethi uJesu lesisizukulwane noma nine nimi la around me kule cycle le, angeke nikubone ngempela ukufa ize ibuye indodana yomuntu embusweni. Lo wesifazane yena ufundisa okunye. Uma ethi uJesu ngiyobuya nisaphila abanye benu, lo wesifazane yena ufundisa ukuthi ayikho leyo nto. uJesu uyobuya malombolombo. Namanje basasho njalo abathathele imfundiso yalesi sifebe. Basathi uJesu akakabuyi, uyobuya mzukwana. Badakwe imfundiso yalesi sifebe. Uma ethi uJesu ngiqinisile ngithi lesi sizukulwana asiyukwedlula zonke lezi zinto
enginifundise zona zingakenzeki. Sithi isifebe amanga lawo, sizokwedlula lesi sizukulwane lesi sekhulunyaka lokuqala, kuze kube namhlanje kuthiwe sisalinda ukubuya kwenkosi, ngoba isifebe sifike saphikisa, sakunyathela phansi, sakuhlikiza konke okuyimfundiso yenkosi uJesu. uJesu waphenduka umprofethi wamanga, kanti isifebe sona isona ofanele sibhekwe ukuthi imfundiso esiyiphethe siyithathaphi. Siyaqinisa impela bazalwane, siqinisa umzalwane useyitholile indaba Exodus 28 verse 39. Exodus 39 verse 1. Verse 1. 39 verse 1. Exodus 39 verse 1. Ngokuluhlaza nangokubende nangokubomvu benze izembatho ezenziwe kahle zokukhonza endaweni engcwele. Bamenzela uAaron izembatho ezingcwele njengalokhu uJehova emyalile uMose. Wenza ingubo yamahlombe ngegolide nangokuhlaza nangobubende nangokubomvu nangelinene ecolekileyo. So niyabona ke bazalwane, konke lokho kwembethwe isifebe, sembethe ingubo zompristi omkhulu uAaron. Ngamanye amazwi umpristi wayegqoka lezi ngubo. Kuthiwa ke imfundiso yalesi sifebe, lesi sifebe singubani? Singabapristi ababekhona ngalesa sikhathi. Siphi isikhathi? I-first century. La khona lesi sifebe sasishaya phansi, sabulala inkosi yethu uJesu, sabulala nabapostoli, sabulala nabo bonke abaprofeti, sibadakisa ngewayini lamanga, ngemfundiso yamanga. Yebo. Kuthiwa ke bonke abakhileyo the oikumene, ngamanye amazwi wonke uIsrayeli wadakwa yileli wayini, baliphuza, ngamanye amazwi bayigona imfundiso, baqhubeka nayo. Namhlanje kulesi sikhathi sethu abaningi bafike bamukela leyo mfundiso leyo yesifebe, baqhubeka nayo. Lisafundisa ke lesifebe imfundiso yaso ngokomqondo wecovenantal owamukelwa ngabafundisi abaningi bale theology. iJerusalema elingakholwanga laba isikhungo esaholela abantu ekwenqabeni uKristu, futhi lashushisa abangcwele. Ngakho iwayini lingabonwa njengethonya lobuholi benkolo obudukisa isizwe kanye nabalandeli baso. Abalandeli besizwe, inkolo njoba sesishilo ukuthi kwakukhona abapristi abakhulu okwakuyibona babephethe imfundiso bedukisa isizwe, nabo bonke babebahola bedukiswa yibo. Yikho uNkulunkulu noma lencwadi uJesu eyinikeza uJohn ukuthi basibuke lesi sifebe. Lesi sifebe siyasibona kuyincwadi yesambulo Leko 13, senyuke njalo 17,
18, 19, 20 siyofika ku-20 bazalwane, siyofika sesichaza sesikhuluma nge-millennium, nge-1000 years. Kodwa angifuni ukungena lapho njengamanje ngoba leyo lokhu ngaleyo ingalya uma sekushawa igoli. Uma ubheka umongo wesambulo 17 kuya ku-18 ngokuphelele, owesifazane ugcina echazwa njengedolobha elabusa phezu kwamakhosi omhlaba. Awungifundele verse 18, 17, 18. Isambulo 17 verse 18. Owesifazane owambonayo ungumuzi omkhulu onombuso phezu kwamakhosi omhlaba. Lo wesifazane sesiyazi manje ukuthi kukhulunywa nge-leadership eyayikhona ngalesi sikhathi ngekhulu lokuqala, ngekhulu nyaka lokuqala, khulunywa ngabapriesti. Nangokugqoka kwakhe sesimbonile ugqokiso kwabapriesti, kodwa ubizwa ngowesifazane. Imfundiso njalo ibizwa kanjalo, imfundiso yobumnyama. Namanje bayavela abantu abafundisa against imfundiso kaJesu, against imfundiso yabapostoli. Bathi abapostoli akekho yobeka esinye isisekelo phezu kwalesi, bayasibeka bona. Basebenzisa ulimi lo wesifazane, basebenzisa imfundo endala eyafundiswa owesifazane. Kuthiwa ke lo wesifazane lo, noma ngabe umuntu ubona lokhu njengeBhabhiloni, abaningi ke bathi uma kukhulunywa ngowesifazane bathi yi-Roman Empire. Baningi abazalwane abasho njalo. I-Roman Empire yayi-intertwine, ngamanye amazwi yayixubene, yayikwi-alliance, yayisombimbini no-Israyeli. Sizwile ukuthi babe nobudlelwana bezepolitiki, bemi ndawonye, bethi inkosi yabo uSiza waseRome. Kodwa lo wesifazane owayebusa phezu kwawo wonke amakhosi, ewaphuzisa leli wayini, kwaku imfundiso eyayiqhamuka ngaphakathi ku-Israyeli. Ingakho uNkulunkulu kwakufanele aqede ngalesi sizwe uma esehlulela, kuze kungabi bikho impande embi. Akhanda isizwe esisha okuthiwa is a new creation. Hayi, okay. IRoma ke akusilona leli libizwa ngowesifazane, yiJerusalem owesifazane. Makuthiwa iBhabhiloni, iSodoma, iGibhithe, kukhulunywa ngeJerusalem. IJerusalem amakhulunywa ngalo, kukhulunywa ngesystem ephakathi eJerusalem eyayisebenza, iyimfundo eyayifundwa, emelene noKristu, emchithayo uKristu, engamvuma uKristu njengendodana kaNkulunkulu, ethi uqamba manga uyahlambalaza uma ethi uyindodana kaNkulunkulu, uyinkosi yamaJuda. Amen. Uma iJerusalem njengoba ezinye izinkolo la ku-eschatology zifundisa umfanekiso oyinhloko, zithi uyafana, zithi iRoman Empire okuyiyona engowesifazane odakisayo. Lento uma ufunda zonke lezi incwadi engisho 17, 18, 19, 20
iyaphuma lento ukuthi ubani owesifazane. iRome alingeni, lingena lona as alliance, hayi njengowesifazane odakisayo ofaka imfundiso. Akusiyona imfundiso yaseRome kodwa imfundiso kaIsrayeli, ofundisa imfundiso kaMose ukuthi kuqhutshekwe ngayo. Iwayini imfundiso noma ithonya elidukisayo. Ngamanye amazwi le mfundiso yayidukisa kuyimfundiso eyayibekwe uKristu. Babemzwile uKristu, lo wesifazane wayemzwile uKristu mayefundisa, ufundisa ngonamandla, wayenamandla, ene-authority yonke. Uma echaza iy'ntshebe zonke zayikhothama zilalela ukuthi hey kodwa uyachaza lo muntu, kodwa phezu kwalokho abayemukelanga imfundiso yakhe. Abadakiweyo siveze ukuthi amakhosi, izizwe nabantu ababelandela lowo mthetho noma leyo nkolo ephikisana noNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi bazalwane sime la bengiphendula namhlanje iphuzu lokuthi lo wesifazane ngubani, udakisa bani. Sesitholile ukuthi i-leadership yonke kwa-Israyeli iyona eyayiphethe imfundiso ebizwa ngokuthi owesifazane odakisa amakhosi onke, amakhosi omhlaba. Nikhumbule bazalwane ukuthi u-Israyeli wayenamakhosi. U-Israyeli wayesengene phakathi kwezizwe, the Roman Empire, phakathi la kwabezizwe. Bonke abezizwe babezwa ukuthi the Israelites bakhe umbimbi, bavuma inkosi yaseRome njengenkosi yabo, hayi uMesaya. Badakwa nabo, badakwa yiwayini lokuthi hayi ayikho into eyinkosi ngaphandle kukaSiza, uSiza kuphela that is ruling. Namakhosi ayekhona akwamukela lokho ukuthi injena lento, kodwa akusikhona ukuthi wayedakiswe umhlaba wonke ngewayini lakhe, kodwa the oikumene. Seniyazi-ke nina nge-oikumene. Oikumene ila kwakuhlala khona u-Israyeli esesukile eJerusalema wabalekela kwezinye izizwe ezaziyizizwe zabezizwe. Ngicela siyibambe lapho bazalwane. Ngicabanga ukuthi indaba yethu izwakala kahle. Nobe kade nombuzo ukuthi kudakiswa bani, kudakiswa nathi manje. Cha, lelo wayini selaphuzwa, laphuzwa yilezo zizwe lezo. Thina sesingadakwa, sidakwe ukuthi kukhona abantu abaqhubeka bedakiswa abantu, bebaphikisa imfundiso kaJesu, bebanikeza iwayini ongasesilona iwayini engabe siyaliphuza. Sekwedlula lapho. Amen. Asiyibambe lapho bazalwane. Ngiyacela ukuthi singene enkonzweni yokubonga uNkulunkulu ekufundeni kwethu kwanamhlanje. Seliphelile i-hour sifunda. Inkosi nisikelele, inkosi nibusise, nisazolala bazalwane. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla wonke, siyabonga uNkulunkulu wethu ukusiphakela kwakho namhla. Siyaqonda ukuthi wena wethu ubafisele, ubabizile kuba bezwe imfihlo uNkulunkulu wethu oyingcwele eyambuliwe, eyayifihliwe emandulo, kodwa ngezikhathi zethu yembulwa yabekobala. Siyabonga egameni likaJesu, egameni elinamandla. Baba wena wedwa uNkulunkulu wethu, Baba wethu omuhle, vula ingqondo yethu kuba sikhule njalo emseni wakho, egameni elinamandla, egameni likaJesu manje naphakade. Amen.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Glory. Siyabonga bazalwane. Siyabonga. Siyabonga.